Buyele somwe kuyithanda igama kuPastor Niki. Sibonga nje ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe. Inhloso ukuchaza ukukulekelela ekutheni ezinye zezimpendulo uyithole la khaya. Lokho kungasho ukuthi is-perfect ekuchazeni, kungasho ukuthi singcono kunomunye. Ukuzama nje. So sibheka la iphupho elika Siphokazi Miwa 44446. So inamba isenze kuphela kusona isenza 5 ntambama, ungawasenza ama-SMS, ungawasenza WhatsApp, phone kuphela direct from 9 ekuseni 5 ntambama kuphela. Ngama weekend noma ngafona ngoba I get too busy sometimes ifuna ngiphinde ngesontweni. So uSiphokazi Miwa 4446 uthi sawubona pastor. Namanje ngivuke namhlanje ngivuke nephupho ngivulela amanzi acebile kuBhavo ukugeza. Ndiye ndathatha ngistopha ndizama ukuvala kuBhavo ukuze angahambi amanzi kodwa ayahamba aze aphela kuBhavo ngisazama ukuwavalela. Ngabalichaza ukuthini pastor enkosi. So in a simplest way isingichaza ngayo la ukuthi amanzi ayachitheka from the bath, is it bath tap or bath? Yeah. So amanzi ungachitheka mhlawumbe endishini yokugeza, angachitheka esebhavini, angachitheka esesitsheni. Kuzocishe kufanane. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha amanzi sisithande njengoPaul ngeluhle noma njengoPaul uma echitheka, ngoba lokho kuyakhomba lokulahlekelwa noma ukuphunyuka amathuba angcono nabalulekile kuwe. Uma umuntu ezolahlekelwa noma ezophunyuka amathuba angcono nabalulekile ungawabona amanzi echitheka. 2, singaphinde sibe kanjena uma uphupha amanzi kuwuphawu elubi futhi uma echitheka olungakhomba la ukulahlekelwa imali noma ukwehluleka ukonga imali noma ukungahlali kwemali isikhathi eside esandleni noma ke uzama ukuyonga lokuyigcina. Kusho ukuthi kumuntu kungenzeka la ebe umuntu osuke lahlekelwa imali noma imali engahlali kuye esandleni isikhathi eside ngaphezulu kwemizamelo yomuntu yokuthi eyonga imali noma eyigcina imali, yabona. Number 3, kwesinye isikhathi uma uphupha amanzi sikuthathe futhi njengophawu olubi kakhulu uma echitheka. Lungabuye lukhombe ukuthi izinhlelo zakho zingase ziphazamiseke kakhulu, ziphume esandleni futhi zingalawuleki. Noma ke uzohluleka ukulawula isimo, uzolawula ukulawula inhlelo zakho ngendlela, yabona. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha amanzi sikuthathe njengoPaul uma echitheka olungakhomba ukwaliwa komunye umuntu, lingakhomba ukushiywa umuntu omthandayo futhi owusizo olukhulu noma uzama nje ukumvimba noma ukumncenga kodwa uthola ukuthi lo muntu loyo aphume kanjena. Izaga 5:16 imithombo iyaphalala ngaphandle yini nemfula yamanzi sicawule na. Mayibe ngeyakho wedwa wena wedwa ingabe ngiyabafokazi kanye nawe. So la kukhulunywa ngamanzi, amanzi awusimbolani yomlingani. Number 5, kuyenzeka uma uphupha futhi amanzi sikutshele njengoPaul uma echitheka komunye umuntu lungakhomba ukuphuphuma kwesisu noma lungakhomba ukukhona umuntu ozondlula emhlabeni naphezulu imizamo yokuthi lo muntu esizakale asinde eguleni kwakhe. Futhi le nto ingavela uma ukuthi kukhona ukuphuphuma kwesisu komuntu othile omaziyo noma wena noma omunye umuntu noma ukudlula komuntu emhlabeni noma ekuzanywa lokuthi elulame esinde elithothu bese uyandlula engabonakala lamanzi. Futhi uSamuel wesibili chapter 14 verse 14 ngokuba simelwe ukufa
sinjengamanzi achithwa emhlabathini angena kuqoqwa. Ngiyabona. Asibambe-ke besibheka la ukuthi amanzi echitheke, ngabe-ke achitheka uwaphethe ngesitsha, uwaphethe ngendishi, uwaphethe akubhavu, njalo njalo. Be blessed. Kuleka